For Jesus. Jesus. Singahlala phansi bazalwane. Ngibonga leli thuba engilitholile namhlanje ebusuku bazalwane. Ku first day kwi revival bazalwane. Hallelujah. Ngibingelele inceku kaNkulunkulu umfundisi uNdlovu bazalwane. Ngibingelele ubaba uSibiya. Ngibingelele ubaba uNzeko bazalwane. Asibashane izandla egameni likaJesu. Praise the Lord. Bingelela omama abafowethu nodadewethu. Nabazivakashele bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Njengoba sekushiwo bazalwane igama nguSiphamandla ngwakangema bazalwane. Hallelujah. Suka endaweni yaseShowe bazalwane. Ngisindisiwe ngiyamthanda kakhulu uJesu bazalwane. Amen. Hallelujah. Ayikho enye inkosi bazalwane engiyimisele ukuyiseva ngaphandle kukaJesu bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. So nasebusuku kuyezwakala ubukhona bakhe bazalwane kule ndawo bazalwane. Ngakhohlwa ngibingelele umngane wami bazalwane ndawonde. uNkulunkulu wahlanganisa abazalwane. Hallelujah. Ngiyangithanda impela uma ngizoshumela ngidlalelwa uyena bazalwane. Ngoba usuke ngazi ukuthi ngisuke ngifunani bazalwane. Hallelujah. Kunedimon nje langena keyboard player bazalwane. Uma ubatshela ukuthi ufuna ukuthi umuntu avele acasuke. Hallelujah. Hallelujah. O keyboard player nje banezinto zabo bazalwane. Nami ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi wangipha u-keyboard player wami bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Asimshayele izandla bazalwane. Thank you Jesus. Sisevuseleleni ke bazalwane. Ngizothanda nje sivule incwadi kaIsaiah chapter 51. Isaiah chapter 51. Sofuna nje ivesi elilodwa bazalwane bese sibuza ukuthi uNkulunkulu uthini bese siye emakhaya bazalwane. Bese siphinda simema nabanye bazalwane. Hallelujah. Ngoba uhambo luselude kakhulu bazalwane. Hallelujah. Isaiah chapter 51 uverse 1 nje bazalwane kuphela bese siyathandaza egameni lika Jesu. Amen. Uyana kuJesu. Uyana kuJesu lapho. Akwesithi izandla zethu bazalwane. Amen. KaJesu. Amen. Lala uJesu. Bakhona abafuna ukuya ezulwini bazalwane. Oh Jesus. Bakhona abafuna ukuya ezulwini. Hallelujah. Bakhona abangeke bashumele ngamasonto abo. Haleluya. Bakhona abangeke bephakamisa amasonto abo. Lokhu kufikile akekho umuntu okwenza kuphakamisa isonto labo. Oh yes, kunjalo. Angingazi nokuthi ngikhonzaphi. Oh yes. Kodwa ngafika ngaphakamisa inkosi yamakhosi, ngathi uJesu uyasindisa, ngathi uJesu uyakwazi ukunakekela insizwa, uyakwazi ukunakekela umama, uyakwazi ukunakekela ubaba, ngoba yikho into ekwazi ukuthi impilo yomuntu ngaphandle kaJesu ingathi Indodana kaNkulunkulu athi uMatheo njengalokho uMose ayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu iyophakanyiswa. Our duty, our assignment is to preach about Jesus. Let's preach the unusual gospel eThekwini. I want you to preach the unusual gospel, the gospel of Jesus, the gospel of holiness. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Help us, Holy Spirit. Ufuna ufunda iBhayibheli bazalwane. Uzongifundela kahle, ungafunda wathi ufunda inovel. This is the Bible. Hallelujah bazalwane, ngicela uzongifundela. Oh yes, man of God. Thank you. Isaiah 51. Yes, verse 1. Isihloko sakhona sithi ukukhululwa kuyasondela. Isaiah chapter 51 verse 1. Ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Nina enimfuna uJehova. Bhekani kulo idwala eliqhuzulwe kulo nakuyo imibhobo yomgodi enakhishwa kuyo. Yes, thandaza mna God. Liyaphila baba nasebusuku izwi lakho. Lesando esiqhekeza amadwala. Nasebusuku libo lethu. Khuluma ngalo silalele. Dala ongekho kwekhona. Profeta yana. Fundisa khuza ngezwi lakho. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ofana nalomyalezo. Amafana sekuqaleni in Jesus name. Amen. Hallelujah. Ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Nina enimfuna uJehova. Bhekani kulo idwala enakhezulwa kulo. Amen. Nakuyo imiphomo yomgodi enakhishwa. Yes. Hallelujah bazalwane. Uma sikhuluma ngedwala sikhuluma ngoJesu. Amen. Hallelujah. Uma sikhuluma ngemibhobo esakhishwa kuyo sikhuluma ngenxeba likaJesu bazalwane. Amen. Haleluya. UIsaya uthi bhekani kuyo Yes. Idwala engakhethulwa kuyo bese libheka kuyo umbhobo enakhishwa kuyo engabheka abantu kodwa ngibheka idwala engabheka amasonto kodwa ngibheka idwala engabheka abazalwane kodwa ngibheka idwala ngoba idwala ilona enakhishwa kuyo akhishwanga emasontweni angisindiselwanga uhlala emasontweni angisindiselwanga ukuphila ezweni kodwa nasindiswa athi Isaya bhekani kulo idwala enakhishwa kulo nembobo ohlangothini lapho enakhishwa khona wabazalwane uJesu iziphatha amaHebheru bhekani kuye ngoba umqalisi nomphelelisi kokholwa kwethu. Let me tell you something, into yeso uPetro akulilo lwakhe ithi iBhayibheli wayehamba phezu kolwandle eluka kuJesu savuka. Awusavuka ivunguvungu. Savuka ivunguvungu. Wawasusa amehlo kuJesu ngabuka isiphepho ithi iBhayibheli wabuya ngoba esusa amehlo kuJesu. Thank you, Jesus. Jesus asindiselanga ukubheka abantu kodwa kuyobheka kuyintwana. Ngithanda uJesu bebuza abafundi ukuthi abantu bathi ubani. Oh, siyabe namhlanje livuka kanti abantu bathi uJesu ngubani? Abanye bathi u-Eliya, abanye bathi umprofethi. Bathi uJesu, No, mina ngithi ngubani?" Praise God. Praise wabafundi kwakunendoda igama layo uPetro wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu. Ngiyethanda i-answer kaJesu futhi uPetro lokho. Bow. Oh, Because ukhona inkosi yethu ngaphakathi. My God. Lithi iBhayibheli wabonakala uMariyesu. Watholakala uJesu eligiqile. My Jesus. Wathola ukuthi idwala lamadwala seliphumile. My God. Oh, shabahane. Yes. Oh, my God. Idwala laliswe namhlanje simile singofakazi ukuthi uJesu uvukile, uvukile, uJesu uvukile, ikhonyana uvukile, Alfa uvukile, simile aseliswe siyamemezela ukuthi abantu isikhathi siphelile, umbuso kaThixo usondele, phendukani, phendukani, ikholwe emhlabeni, ikholwe uJesu. It's only one reason into engenza khona uJesu, uthi iBhayibheli okholwe indodana nophilo phakathi, nophilo phakathi, nophilo phakathi. Okuphila futhi. I feel like preaching. Ukuthi sihambe eThekwini eseshayiwe. Because this is an unusual gospel. Phakamisa uJesu kuphela. Uthi Jesu manje ngiphakamisa. Mina manje ngizobaphonsa. Athi akekho ongeza kimi. Ukuba ngamthunzi. Phakamisa uJesu mntaka baba. Shumayela uJesu. Shumayela uJesu. Ngithi shumayela uJesu. Shumayela idwala. My God. My God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Angazi noma bizathakho yini. Where will you spend your eternity if you die without having accepted Christ? Oh, appreciate it. Awunikwa lakini. Mawufa. Awuyidalisa. Siphile indawo. Siphile indawo. Kune Hades. Kune paradise. Kune zulu. Kune sihogo. Oh! Uthi kunesu yabothamela abathi babefa bayabona. Uyalahleka. Akusasizwa noma sengumntwana kaNkulunkulu noma kusewuye yini. Bengicela sengaphambili sithandazela. Oh Jesus. Because akhona lamandla of restoration of the power that was stolen by the enemy. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus Christ. Oh yes, Lord. When will you spend your eternity if you die without accepting Christ? Kanti ukushumayela bazalwane ayikho into ezoyishumayela. Sekukhulumile ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu kanje. Hallelujah. Kodwa ukuthi bekhona athi Jesu mvuma phambi kwabantu nami ngiyamvuma phambi kwababa naphambi kwengelosi. Ayikho into emnandi njengovunya uJesu phambi kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Amen. Ume khona. Ume khona. Ume khona, ume khona, ume khona. Sengifakile ugcobo mina. Sengifakile iletha. Ngithume khona ufuna lawo mandla namhlanje. Akaphakamisa isandla sakhe. Egameni likaJesu sesiyathandaza. Thank you, Jesus. Akunandaba umdala uze enkonzweni kodwa uyazi ukuthi impilo yakho ayikho right noNkulunkulu. Sekushilo ibekalize nameseji bengekho ekhuluma nabo. Ngcono ngoba ngazi lutho. Ngcono ngoba ngazi lutho. Kodwa ngithume khona omileyo. Akaphuze lamazwi. Jesus. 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 Akuthume khona. Lemvuselelo isaqala Nkosi yami. Ngo-first day. Ah Jesu. Isaqala lemvuselelo. Uthole lomuso ngana. Uthole lomuso ngana. Uthole lomuso ngana. Uthole lomuso ngana. Jesus Christ. Jesus. Awunawo lomusa. Wathola uDavide elukeleka phansi okudingeka inkosi kwa-Israyeli. IBhayibheli babekhona babebukeka beyizindlakela kodwa umusa ifavor kaNkulunkulu yaqonda kuDavide. Oh Jesus. Oh Jesus. Asukume sime ngenyawo bazalwane. Kathula ushumelo manje. Sengizothandaza njengamanje. Cela ukuthandaza nalo muntu bazalwane athi Nkosi. Ngiyadinga ukuthi ubuyise lawa amandla kimi. Ubuyise ubusha njengokhozi. Kunento engiyithanda ngokhozi uma selona 100 years. Oh my God, khona bazalwane. Libaleka lethwaleni umlomo usudala lifike lishaya edwaleni uma sesindala lifike lishaya edwaleni. Leli dwale kade khulunywa ngalo namhlanje. Ukuthi belishaya edwaleni akusho ukuthi bebehle ivelu yokuthi luyukhosi. Kodwa belibona ukuthi I need the power, ngidinga amandla amasha ngoba lithi iBhayibheli they that wait, they that wait upon the Lord, they shall renew their strength, they shall mount up with wings like eagles, fly, eagles, fly, fly, eagles, fly. Lubalekele edwaleni. Bhekani kulo. Engaphezulu kulo. Sengiyathandaza. Cela siphakamise isandla sethu sonke bazalwane. Jesus. Siyabonga Nkosi yethu. Thank Jesus. Siyabonga. Siphakamise isandla sethu kakhulu bazalwane. Oh mighty Jesus. Oh Jesus. Yes, Baba. Sibahadi. Yes, Baba. Oh Jesus! Mighty Jesus! Moya iphele! Khona khona sebandla! Abantu liyaswelana! Nali ibandla lakho! Napa abantwana bakho! Sikhuphukela nabentabeni! Moya ingcwele! Moya ingcwele! Moya ingcwele! Moya ingcwele! Nanti ibandla lakho Nkulunkulu wethu! Napa abantwana bakho! Moya ingcwele! Touch them, Lord, touch them. We need your touch. We need your touch. We need your touch. Touch them, Lord. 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 We need your touch. We need your touch. Come and soon. Jesus. We prophesy this way to your son. I speak salvation. I speak victory. I speak blessings. I speak favor. Kulaba balendlini ngokugcwele. Siyabonga ngezwi lakho. Ngothola amandla. Bonga ushaye izandla enkulu ukuthi siyabonga Jesu.